Namhlanje sibheka AmaKrestu namaNazaretha ukuthi babangani ngempela labantu babangani. uJesu besazi sonke ukuthi akayena uNkulunkulu kodwa uyindodana kaNkulunkulu. uShembe besazi sonke ukuthi akayena uNkulunkulu kepha uyisithunywa sikaNkulunkulu. uJesu ufundise abafundi bakhe noma AmaKrestu ukuthi abothandaza kuNkulunkulu bethi, Baba wethu osezulwini, malingcolise igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho. uShembe ufike wafundisa amaNazaretha ukuthi abawokhuleka kuNkulunkulu bathi, Nkulunkulu onamandla wonke, yise wabo bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Dukuduku uJesu sewuNkulunkulu, dukuduku uShembe sewuNkulunkulu. Ngakho lokhu sikuthathelaphi thina? Yini esenza sithi uShembe uNkulunkulu, yini esenza ukuthi uJesu uNkulunkulu? uJesu-ke yena wayethunyelwe esizweni sama-Israyeli kuphela. uShembe-ke yena uthunyelwe esizweni sase-Afrika kuphela. kuJesu kufika umame waseSamariya, uthi kuyena, Nkosi ngisize, ngigulelwa ingane yami inamadimoni. Uthi uJesu, angithunyelwanga esizweni samaSamariya kepha ngithunyelwe esizweni sakwa-Israyeli. uShembe yena ufike wathula. Unyazi livuse iNdiya lifile 2012. uShembe usize iNdiya lesilisa belingakwazi ukuwalka la walker, belitrenda la TikTok. uShembe usindise iNdiya lentombazane eBalito ebelingakwazi ukuhamba. uShembe ukhokha ibhili yomlungu kodwa uShembe eyihlalele kwakhona uShembe osizayo. eNigeria kwakubhodlwe kwibuilding wasiza uShembe la. Kodwa uJesu waze wancengwa abafundi bakhe, bencengela lo mama angafuni ukumsiza. Bathi abafundi bakhe, Nkosi siyacela usize lo mama ngoba uyasikhalela. uJesu wayesethi ebaphendula wathi, akukuhle kahle ukuthi uthathe isinkwa sakho usiphose ezinjeni. Ngakho nginombuzo ukuthi ubani inja? Umethi akukuhle kahle ukuthatha isinkwa sakho usiphose ezinjeni, uchaza ukuthini lokho? Kodwa-ke wayisindisa-ke leyo ngane yaphila. Ngakho-ke amaNazaretha methi uShembe uNkulunkulu ahlukile yini kanti namaKrestu, ngoba namaKrestu ambiza uJesu ngoNkulunkulu. Nangu uTomasi ezisholo yena ebiza uJesu ngoNkulunkulu. uTomasi waphendula wathi kuye, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. Wathini yena uNkulunkulu? Wathi, ngokuba ungibonile ukholiwe na, babusisiwe abakholwa bengabonanga. Ngakho kwakuyiKrestu lelo noma kwakuwumfundi kaJesu lo wayembiza ngoNkulunkulu. Waphika yini yena? Akaphikanga, kodwa wathi, ngokuba ungibonile ukholiwe na. Asizwe elinye iKrestu ukuthi lona lathini eliwuFilipi kuyena. uFilipi wathi kuye, Nkosi sikhombise uNkulunkulu kusanele. Kodwa uJesu wathi, isikhathi esingaka nginani awukangazi na Filipi? Umbuza ngoNkulunkulu, kodwa uJesu uthi isikhathi esingaka ngiyinani awukangazi? uNkulunkulu vele nihleli naye vele la, awukangazi na? Okunguyena. uFilipi uyabuza uthi sikhombisa uNkulunkulu lona othi kuthumile, uthi yena isikhathi esingaka ngihlezi nani awukangazi yini na? Ebuza uFilipi. Ngakho lamaKrestu kade siwafunda ngapha ngemuva ayehleli nabanye abafundi bakaJesu ngalesikhathi ekhuluma le language, okwakuyilanguage ababeyazi noma babeyisebenzisa vele bembiza uJesu ngoNkulunkulu bengenankinga. Manje uJesu wathini kwabamphikayo? uJesu wathi kulotshiwe ukuthi akukho muprofethi ozovunywa ezweni lakhe kodwa bazomphika. Ngakho-ke ngalamazwi akhe wayazi ukuthi izwe nezwe linikwa umprofethi. Leyo ncwadi amagama akhe uJesu athi kulotshiwe ukuthi akukho mprofethi oyokuvunywa ezweni lakubo. Wayazi ukuthi nakwezinye izindawo bakhona abaprofethi abazothunywa abafana naye. Ngakho-ke uShembe yena wathini ngabamphikayo? uShembe ukhuluma amazwi ukuthi ubuNazaretha buyokhula bugcwala umhlaba. Ngaleso sikhathi wayekhuluma nabantu abawu-7
Kodwa-ke namhlanje lokho kuconfirma abantu abalandela uShembe unyazi lwezulu, abantu ababalela ku-67 million kuya phezulu abalandela uShembe namhlanje njengamazwi wakhe. Futhi akazange athi thathani nayo imbhobho nihambe nimemeza ukuthi yena uNkulunkulu noma yena usiza abantu, noma athi AmaNazaretha hambani umnyango nomnyango ninqonqoza nisho ukuthi uShembe uNkulunkulu. Akakaze akusho lokho, kodwa wayazi ukuthi ibandla lizokwanda, futhi ukwanda kwabantu akuchazi ukuthi bayakholwa. Nokwamukela uJesu akuchazi ukuthi wena uzongena ezulwini, kodwa kubhekwa inhliziyo yakho ukuthi wena ngabe unjani enhliziyweni yakho. uJesu thina simkhonza ngoba ukhona eBhayibhelini, ngeke simkhonze uShembe ngoba akekho eBhayibhelini. uJesu akaprintwanga eBhayibhelini esaphila, kodwa uprintwe engasekho, okwakudala ukuthi nalawa amaJuda engakholelwa kuyena ngoba wayengekho eBhayibhelini ngalesikhathi esabusa. Okwenza abantu namanje bangakholelwa kuShembe ngoba akekho eBhayibhelini, noma beyibona imisebenzi yakhe kodwa abafuni ukukholelwa kuyena ngoba akekho eBhayibhelini. Yize babeyibona imisebenzi kaJesu, yize beyibona namanje imisebenzi kaShembe bekholelwa kuyona, kodwa bangafuni ukukholwa ngoba akabhaliwe eBhayibhelini. Ngakho-ke uShembe is facing the same problem eyayifese uJesu ngalesa sikhathi esaphila uJesu. Lalingekho iBhayibheli elibhalwe ngaye. Namanje uShembe ngeke libe khona iBhayibheli ngesimanga sokuthi imisebenzi ayenzayo iyafana nemisebenzi eyenziwe uJesu, yizethu kumdlula mbijana, kodwa imisebenzi eminingi iyafana nabaprofethi abakhona eBhayibhelini. Ngakho asidumali manithi uShembe akekho eBhayibhelini. AmaJuda-ke kwakuwabantu abakholiwe, kodwa yibo babengamfuni uJesu ngesimanga sokuthi babanokholo lwabo. Sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu amaJuda wawakhipha emzini waseGibhithe, la egqilazwe khona, egqilazwa uFaro kanye nendodana kaFaro uRameses, owayebagqilaze khona iminyaka eminingi ekhanda lezi zindlu lezi ezilaphana e-Egypt kumanje ezama-triangle neziteshu lezi ezikaFaro. Kwakukhandwa bona amaJuda egqilaziwe shawa, kodwa uNkulunkulu wasebenzisa isu lokuthi asebenzise uMoses. Wathi uMoses uNkulunkulu kuye akahlinze izimbuzi, agcobe igazi esicabheni salaba abahlukunyezwayo noma laba abakholelwa kuNkulunkulu. uMoses wakwenza lokho, wayihlinza imbuzi wagcoba igazi umnyango each and every door walaba abakhetha izwi likaNkulunkulu. Wafika-ke uNkulunkulu kwamnyama, wabhubhisa wonke umuntu elalingekho igazi esicabheni sakhe. Kwavuka kufe bonke labo bantu, amasosha nayindodana kaFaro nabo bonke ababelaphana eGibhithe ababegqilaza labantu okuthiwa amaJuda. AmaJuda-ke aba nalolu kholo, azi ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke owenza noma yini. Ngakho-ke ababhelivanga kuJesu ngoba uJesu bese kuwumuntu othi yena uyinkosi nomsindisi, abafunanga nokumbona ngaleso sizathu. Ingakho uma sebelapha kuyena bekhuluma naye bathi wena uyahlambalaza ngoba wena umuntu ozenza uNkulunkulu. Ngakho babengamfuni ngoba yewumuntu. Kodwa uJesu wathi ngaphandle kwami ngeke uzulibone izulu, futhi mina ngiyinkosi nomsindisi. Manje-ke yini inkosi nomsindisi? Inkosi nomsindisi, inkosi eyifika mina ngingakwazi ukukhuluma ingenze ukuthi ngikhulume, yenze ukuthi mina kade ngingakwazi ukuhamba ingenze ngikwazi ukuhamba, ngisukume kwi-wheelchair. Inkosi nomsindisi leyo. uShembe uyazenza lezo zinto. Ngakho asimangala uma ngabe uShembe-ke nimuphika. Manje-ke uma ekhona uNkulunkulu, simthandaza kanjani thina uJesu ekubeni wasifundisa yena uJesu ukuthi sikhuleke kanjani? In Jesus, in Jesus, in Jesus. Ngakho simthandaza kanjani uShembe thina? Baba Shembe, ngicela umsebenzi, simuthandaza kanjani kanti ukhona uNkulunkulu okumele simthandaze? Ngakho-ke kuhlukile ngoba uShembe-ke le ndaba isifakazwe abantu abangaphezulu ka-100 abangakholwa ukuthi uShembe uyamfica ngale ezulwini. Sekufike kwazonikela abantu abayezayoni, abantu abahlukene abathi bazocela intethelelo kaShembe ukuze bangene ezulwini kaShembe ngoba ngale uJesu akekho kodwa bafica uShembe.
Abaningi kumanje bayamphupha uShembe begqoka ingubo emhlophe. Inqwaba inbox bami bathi kuchaza ukuthini ukumphupha uShembe. uNtokozo umfana wayebuya esikoleni nabangani bakhe wahlala phezu kwaJojo uThanki. Wangena phakathi abangani bakhe sebehambile. Wafunwa izinsuku engatholakali. Makubuzwa abangani bathi hayi sahlala naye thina phezu kwaJojo laphana. Baba yombheka phakathi uyaphila izinsuku eziningi ehleli khona. Bayambuza ukuthi wena uphila kanjani ula? Uthi bengihleli nomkhulu lana begqoka ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama. Wafunwa iNazaretha kwathiwa kamkhomba uNtokozo. Wamkhomba uShembe omsindisile oyehleli naye lapho. Ngakho uShembe akayena umprofeti. NoJesu akazange abe umprofeti ngoba uJesu wayenza izinto ezi-unbelievable. Enze into ewu-action kanti umsebenzi womprofeti ukuthi akhulume into bese kuyalindwa bese leyo nto iyenzeka. Ngakho uJesu noShembe ababona abaprofeti. Kodwa uma uJesu noShembe kungafanele bakhonzwe, thina sobabili siyohlangana esihogweni sobe sindawonye sobabili. AmaKrestu namaNazaretha. Ngoba kusho ukuthi sobabili sidukile, asisathandaza uNkulunkulu okuwuye kumele athandazwe.